Kakhulu kumzalwane umtshali ngesifundo ukuthi uma ngabe uza ebandleni usuke uze kubani. So ke igama ke mina ngosifiso esiqala ukubonana nabo isibongo uDlamini ngibuya endaweni yase-Witbank. So ngicabanga ukuthi abazana abaningi siyazana nabo ngiyaqonda futhi sibakhona abanye esiqala ukubonana nabo. So ke umzalwane umtshali ngakangeni kweyami inkulumo ukhuluma ukuthi uma ngabe uza ebandleni sithole ukuthi usuke uze kubani. So uveze ukuthi uma ngabe uza ebandleni usuke uze kuJesu Kristu. Siyabonga kakhulu umzalwane ziningi izinto abantu abayizelayo ebandleni. Ubona ngokuthi uma ngabe bengasayitholi bayahamba futhi. Angithi so sikhona la kukhona esikuzele. Uma singakutholi sikuzele sobonakala ukuthi sihambe futhi. So siyathemba ukuthi thina esikhona la asibo ababalwa nabanjalo abathi mangabe beze la beze kumuntu noma beze uzofeza inhloso zabo. Kodwa size ngoba senezelwe ebandleni sashinyezwa saphenduka saqonda ukuthi kumele senze intando kaNkulunkulu. So ke umzalwane ke wenze umsebenzi wami ke wabalula ngoba uthe uze ebandleni uze kubani uze kuJesu. So ke mina ke engikhuluma ngakho manje ukuthi uma ngabe usuzileke kuJesu agcini lapho udinga ukuthi uhlaleke ezwini owenze njani oshunyalezwe lona. Angithi okubalekile lokho ukuthi uyaqonda ukuthi uzeleni uzobonakala ngokuthi wenze njani ngokuthi uhlale. Uma ngabe ungahlali lokho kuveza ngokusobala ukuthi ubungaqondi ukuthi wenzeni uzele ini kodwa. So ke umzalwane incwadi angiphe yona ukuthi ngikhulume ngayo ngizokhuluma ngayo nje kuphela abazalwane bese ngihlala phansi angisezukuba mude kakhulu. Sofunda kakhulu la uJohn chapter 8 sibuka uverse number from 30 to sigcine ku 31. Okhona ukufunda bengicela angifundele umvangeli John ivangeli chapter 8 sifunda u-30 to 31. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abase bekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Amen. Amen. Okay, so nikhona bazalwane? Ngathi andimzwanga nje umzalwane. Bona ngathi khona abanye sevelele. Bengicela siphindela mzalwane. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Amen. Okay. Ngifuna senze kube lula uze abanye bethu ngiyazi sesikhathele kodwa ngifuna senze kube lula ukuthi singezokulala ngithi bazalwane. So kuhle ukuthi uma ngabe sifunde sonke sihambe sonke uze kube futhi abanye bethu bengezokusala ngemuva. So la before mina ngifunde la ngisifundele engifuna umqondo engifuna ukuveza before siye kule ndaba ukuthi la ngithe uma ngabe ngifunda ngathola ukuthi le ndatshana njengoba sikhona la ibhekiswe kithi yaphinda futhi okay noma mhlambe ngithi ngiqale ekutheni uma sibheka le ndaba iveza okuthile kimi iveza ukuthi bakhona abantu abathi noma sebekholwa kodwa bengakholwa. Okwesibili bakhona abantu abakholwayo ngempela. Bakhona futhi abantu abanjani abangakholwa. 3 yabantu engifuna sibathole la phakathi kwethu. Abangakholwa
abathi noma sebekholwa kodwa bebenjani bengakholwa, bese kuba abanjani abakholwayo. Ile mqondo ewu3 engifuna ukuthi sithi masihamba kule ndatshana encane nje sihambe sinjani sinayo. Okay, so mzalwane mhlambe okay ithi ngifunde la bese ngizofunda ngalenye futhi lekhuzana inguquko. So ithi uve state uthi esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye, angithi. So sikhona la ngaphakathi bayashumayela abazalwane abaningi banjani bayakholwa nguye, angithi. Ngifuna sihambe sinalowo mqondo ukuthi ngithe khona bangakholwa khona abakholwayo kodwa bengakholwa bese kuba abanjani abakholwayo. So kushunyayeliwe abaningi benze njani bakholwa nguye. So do you think endaweni eningi la ufike kushunyayelwa khona bese kukholwa abaningi kugcina kuhamba kahle? Bazalwane abaningi uma ngabe belizwa izwi lishunyayelwa kube kuyitende la ngaphandle kuyashunyayelwa abaningi bayeza banjani bakholwa. So ke umbuzo wami uzothi mina uma ngabe bonke bebekholwa bekhona abakholwa ngempela bonke besikhona isidingo sika verse 31 na bese bakhona isidingo sika verse 31. Okay, so umzalwane uthe angikhulume ngani ngokuhlala kuphi ezwini. So ngithi ke mina uma ngabe uverse 30 ubuyiwo nje kuphela noma uma ngabe thina la ngaphakathi besikholwa sihleli ezwini senza konke uNkulunkulu athi asikwenze njengoba besikade sishunyayeliwe saphenduka sanezelwa ebandleni, umbuzo wami uzothi sikhona nesidingo sika verse 31 na bazalwane? Okay, asimfundeke ku verse 31 uthi khona uJesu wathi kubaJuda abase bekholiwe nguye, angithi sesikholiwe nathi angithi la ngaphakathi kodwa still amazwi kaNkulunkulu asakhulunywa kobani kithi. Uma nimi kuphi ezwini likabani lami, angithi ningabafundi bami ini isibili. Ningobani? Ningabafundi bami ini isibili. Niyakulazi iqiniso neqiniso linjani liyabonikhulula. Okay, alright, asihlaleke la ku verse number 31. So sihlala ku 31 then ngize ngiqede. Okay, so u31 ngithe uma ngabe ngubheka ngoba bengifuna ukubalekela kakhulu ukuthi ngingakhulumi ngalokhu umzana umtshakade ekhuluma ngakho. Ngithi kuhlowa kancane ngoba umqondo mawusulandela ucishe ufana. So angifuni ukukhuluma ngento eyi1. So u verse 31 uthi okay, into oqala ngifuna siveze la ukuthi siyeza ekholweni sibaningi bazalwane ngoka verse 30. Kodwa uma ngabe siza ekholweni akusithina sonke esisuke sikhona. Ingakho kungasithina sonke ukuthi uma ngabe kufika inkinga sikwazi ukuhlala ezwini, angithi konke lokho kusuka from verse number 30 ukuthi sibe baningi ebandleni noma ekholweni singene ngani ngendlela engafani. Abanye bethu balizwe emoyeni izwi, abanye bethu bashunyayeziwe, abanye bethu silandele obani abangani bethu. So ke kuningi okwenzakala ebandleni kulesikhathi samanje kulesikhathi sonyaka. So ke sinethemba lokuthi njengoba sikhona la ngaphakathi asihleli eVryheid asilandele umzwana othile kodwa sihleli kuphi ezwini, sihleli kuphi eqinisweni. Kungaba yishwa ke uma ngabe nathi njengoba sikhona la abanye bethu ilabo abathi bekholwa kodwa bengakholwa belandela izihlobo zabo abazali noma obani abangani babo, angithi bazalwane. So ke ngifuna sithi masihamba ube nawe uzicheka ukuthi wena njengoba ukhona la uthi uze kuKristu ngabe usahleli yini kuphi ezwini. Kuningi okwenzekalile iCovid isivezela izinto eziningi, yazivezela abakholwayo nabanye abangakholwa, nabalandela abanye nabangalandela abanye, nabahlele ezwini nabangahlele ezwini. So inkonzo njengalezi noma izifundo ezinjengalezi kumele zihluze umqondo, zisenze siqonde ukuthi ukukholwa akudingi ukuthi sesibe u1000. Kodwa uma ngabe wena uvumile wathi uzohlala esifundisweni noma ngasani babili ilokho uNkulunkulu akufunayo. Okay, so lana ke izwi kaNkulunkulu lithi
Okay, so lana ke uverse number 31 ngitheke uyasitesta ukuthi ngabe siyakholwa yini ngempela. Okay, uthi 31 uthi khona uJesu wathi kwaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami. So why bekade kubaleka ukuthi nimi ezwini? Ingani bekade kubaleka ukuthi sihlale ezwini likabani likaNkulunkulu? Ngicela sigijime siye la kuJohn 20 verse number 31. Sorry, sibheke kuyo le ncwadi sibheke John 20 verse 21. No, 31. Or 31. Yes. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Okay. All right. Ngithi ke mina uma ngabe sibheka le ndaba ngihlukanise nje, I think leli verse lilodwa ngihlukanisile nje igaba uzozwa njengoba ngizobe ngiqhubeka. Okay, so ipoint lami lokuqala ukuthi bekade so ipoint lami lokuqala lithi bekade kubaleke ngani ukuthi uhlale ngoba izwi lithi uma nimi ezwini. Bekubaleke ngani ukuthi sime ezwini? Kubaleke ngani ukuthi sime ezwini? Kubalekile ngoba belikade lilotshela ukuba sikholwe ukuthi uJesu Kristu unguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila kuphi egameni lakhe. Okay, ipoint elesibili engitholile lithi uma nimi ezwini lami ningabafundi bami ini isibili. Khona mhlawumbe khona inguquko engavezi legama ethi sibili. Omunye mhlawumbe ngabuza ukuthi kusho ukuthini isibili. Okay, umkhulu utho okwangempela, omunye ngathi woqobo. Okay, siyavuma bazalwana ngithi. All right, ngoba kwesinye isikhathi isiZulu sibuye siqoshane, and then kwesinye isikhathi uma usufunda and then bese kudinga ukuthi uphinde uchaze. All right. Okay, so izwi kaNkulunkulu ke lithi ke bakuyenza sokuvela ngokusobala ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ukhona abazalwane abangasibona abani oboqobo. Angithi siyavuma ngithi lithi ningabafundi bami isibili, ningabafundi bami uqobo, o mhlambe ningabafundi bami bani bangempela. Okay, so lokho kuveza ukuthi kuyenzeka kube khona abafundi abangasibona, abafundi abanjani abangampela phakathi kwethu. Angithi so ke sisasuka from verse 30 siya manje senza ini i-test manje. Sithe kokuqala kubalekile ukuthi sihlale kuphi ezwini. Sithe kwesibili manje mase sihlele ezwini, ukuhlala ezwini akusizi, kodwa kumele sihlale ngani ngokweqiniso, sibe ngabafundi bani beqiniso. Angithi sibe ngabazalwane bangempela, hayi abani abamanga. Angithi siyahamba nabazalwane, sihamba nabazalwane bani bamanga for many years. Angithi siyavuma bazalwane. Okay, so ipoint lesibili engitholile kule ndaba. All right, so ngicela siye la kuyo le ncwadi chapter 3 uverse number 36 kuyo John lo chapter 3 sifunda uverse number 36. Okholwa indodana unokuphila ophakathi, kepha ungakholwa indodana hayi ukubona ukuphila, kodwa uthando kaNkulunkulu lihlezi phezu kwakhe. Amen. All right, sitheke wenezelwe ebandleni, wazi ukuthi uze kuKristu, dinga ukuthi manje wenzeni ke uhlale ezwini. Ukuze uhlale ezwini manje siyakuthesta ke noma siyabheka ukuthi ngabe usahleli yini ezwini. So ke la ku verse number 36 uthi okholwa indodana unokuphila kuphi okuphakathi. So ke ngithi ke mina today uma ngabe usuhleli ke ezwini, or mhlambe noma uverse number
uthe uma nime ezwini ningabafundi bami isibili. So lokho bekudinga ukuthi ukukhethe ukuthi uzoba umntwana kaNkulunkulu. Uma ngabe usukhethile ukuba umntwana kaNkulunkulu, ilokhu ke okwenzakalayo ukuthi okholwa indodana unokuphila okuphakathi. Bazalwane, siyangena ebandleni, silishiye ibandla, sishiye isifundiso esinjani esiphilile. Ngabe sisuke singazi ukuthi kepha ongakholwa indodana kayikubona kuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi kuphi? Phezu kwakhe. So ke sishinyeziwe, sanezelwe ebandleni, safundiswa, sayalwa futhi ukuthi kudinga ukuthi sihlale esifundisweni noma sihlale ezwini kuze sibe nokuphila okunjani okuphakade. So ke kuyamangaza ke uma ngabe ngelinye ilanga usukhetha ukuthi ulishiye ibandla ngoba uthi naye angisaboni kahle. So usho ukuthi ngoba ubukade ujikile la ubukade ukhona wakhetha ukuphila, lokho kuphila awusakuboni ukuthi kubhekisa kuphi namhlanje. Okay, ipoint lami lesithathu kuyo lesahluko. Why belikade lithi izwi lami uma nimi ezwini lami? Why mhlambe izwi kaNkulunkulu lingashiwo ukuthi emazwini ami? Why? So angithi ngithe kuze kube easy bazalwane, kumele singasali. Angithi. So sishinyeziwe, saba ubhududu, saba baningi, sangena ebandleni. Manje sesingenileke ebandleni sekudinga ukuthi kusetshenzwe. Angithi. Mase sekudinga ukuthi kusetshenzwe. Ubonakala ngathi uyasebenza, yilezi zinto esakuzo njengamanje. Ubonakala ngathi usahlele ezwini, sizokuveza njengamanje. Angithi. So ngithi ke mina ingani izwi kaNkulunkulu lithi uma nimi ezwini lami? Ubani okhuluma la? uJesu. uJesu unezwi noma unamazwi? Angithi. Siyavuma ngithi. So izwi kaNkulunkulu lithi uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. So ke alright. So lana usebenzise ukuthi izwi uma ngabe nimi ezwini lami. So ngizokuchaza ukuthi ngisho ukuthini noma izwi kaNkulunkulu lisho ukuthini mangabe lisho njalo. Angithi sinokubona imizekeliso enevela la khona ivela ukuthi mina ngiyisinkwa sokuphila ngikukhanya, sinokubona ngithi. Okay, so ke ngifuna ukuthi kuze wazi uJesu, kuze wazi uJesu. Njani umtshali? Usho njalo ngithi. Uthe ebandleni zele ubani? uJesu. So ngithi ke mina today kithina abazalwane, uma ngabe uthi sifuna ukwazi uJesu, udinga ukuthi sezinjani sihlale ezwini likaNkulunkulu. Uma ngabe singakwenzi lokho, asiye la kuyo lencwadi kaJohane, shintshe manje asizokuyivala le chapter 8, asiye ku chapter 15. Siphenduleke ukuthi why ebekade ethi uma nihlala ingane ebekade ethi uma nimi ezwini lami. Okay, ngangifundela from verse number 1 nje, ngizokutshela masengimelumi chapter 15 kuyo lencwadi. Mina ngingumveli owona nina ningamagatsha. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli isithelo uyalisusa, yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga kuba lithele kakhulu. Mina semhlanzekile ngezwi engilikhulumekile. Hlalani kimi nami kimi, njengalokhu igatsha lingetheli isithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani uma kuphela nihlala kimi. Mina ngingumveli, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenzi lutho. Verse 6. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle, njengegatsha abune, bawabuthe bawakhothe emlilweni.
ashe uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Okay, asime kancane lapha mzalwane. Okay, so sitholile impendulo ka chapter 8. Sitholile bazalwane. Okay, stay ku chapter 8 ku verse 31 uthi uma nimi ezwini lami ningabafundi bami ini isibili. Okay, uma nimi ezwini lami. Okay, so okuvelayo la ukuthi uma simi kuJesu siyavumelana ngithi siyavumelana bazalwane, ngoba la uma ufunda ku verse number 4 uthi hlalani kimi nami kini njengalokhu igatsha lingethela izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. So lo chapter 8 no chapter 15 into engifuna ukuthi siyenze bazalwane, ngifuna sazi ukuthi uma ngabe singamazi uJesu, umzana uthe size kuJesu ebandleni, uma ngabe singamazi uJesu asikwazi ukugcina ini amazwi akhe. Angithi bazalwane, so ke ingakho ngithe uma siqala ngathi lana asizelanga abazwana abathile, asizelanga ngoba kukhona izinto ezithile, kodwa size kuJesu, size ngoba sigcina ini isifundiso esinjani esifundiswe sona. Okay, sibonakala ngani ukuthi sihleli esifundisweni. Okay, la chapter 15 ila usuveza khona ukuthi hlalani kimi nami kini njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kanjalo nani kuphela uma nenzenjani lihlala kimi. Okay, awukwazi ukuthi wena ufuna uJesu ushiya izwi ngemumva, senza njengoba kusuke kwenza obani amahlelo amaningi alifundi iBhayibheli, alifundwa futhi ini izwi kuphela. Abantu bakhuluma ini uJesu onjani ophilayo. Into ezokwenza ukuthi ugcineke uhlele ezwini ukuthi ulifunde izwi mzalwane. Uma ngabe ungalifundi izwi ngeke ukwazi ukuhlala ebandleni, ngeke ukwazi ukuthi uma ngabe kufika ikhukhula usinde, ngoba ikhali noma izinto zokuvikela ikhukhula zikhona la embhalweni ongcwele. Kodwa uma ngabe ungawufundi izothi uma ifika ikhukhula zihambe nawe. So into uNkulunkulu ayifuna ukuthini ukuthi uma ngabe sesinezelwe ebandleni sazalwa kabusha kuze sigcine izwi, kuze sihlale ezwini, masilifunde phela ngesiZulu. Asilifunde izwi bazalwane, singagcini nje ngokuthi sazi ukuthi likhona, ngokuthi sazi ukuthi uJesu khona. Masifunde ukuthi ufunani kahle kahle lo Jesu. Okay, masiqhubeka uthi mina ngingumvini nina ningamagatsha, ohlala kimi nami kuye lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Angithi sathi last time mzalwane iqungebe sila ngabuza ukuthi bakhona nabazwana abake bakuhluphe ngokufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini la embhalweni ongcwele noma cha. Sathi uma ngabe kungekho abazwane abasafuna ukwazi ngezwi kaNkulunkulu, kusho ukuthi sinjani sazi konke. Asitheleke ithelo ke manje bazalwane. Angithi asithele phela ithelo. Angithi ngathi mina uma ngabe abazalwane bengakuhluphi mzalwane ngokufuna ukwazi ukuthi konje lokhu sikwenza kanjani, o mhlambe lithini izwi la mzalwane, uma ngabe singakwenzi lokho bazalwane sesazi konke. Angithi so ke into ke singayifuni bazalwane, asifuna abazalwane base Vryheid belandele umqungebo, asikufuni lokho. Nakuyo yonke indawo asifuni ukuthi benze njani bemlandele, kodwa sifuna abahlale ezwini bazi ukuthi uNkulunkulu ubheke ini kobani kubona, bazi ukuthi uNkulunkulu ubheke ini kithi sonke uma ngabe sikhona la. Angithi uma ngabe kungathiwa uyacisha umzana umtshali ngelinye ilanga, abazalwane awumshumayele ebandleni kubona, bazi ukuthi umzane usifundisile sihleli kuphi esifundisweni.
angathi uma ehamba uhambe nani nebandla. Angithi bazalwane, ilokho esikhulekelayo bazalwane ukuthi la esikhona kuzo zonke indawo uma ngabe sifika ikhukhula sisifice sinjani siready. Singakhulumi nje uJesu ophilayo ohamba emoyeni kuphela, kodwa masibe sinjani sigxilile impande zethu sigxilile kuphi emhlabathini, sazi ukuthi ivangeli esalishunyayezwa noma kuthiwa kufika ziphi ikhukhula sizokwazi ukuthi senjani silimele. Angithi amabandla ahlukana kanje endaweni eziningi ingoba abahlangani ngani ngeqiniso ngezwi, bashiya ini izwi ngemuva. Alright, so ke umzekeliso asibukela kuSamuel yokuqala chapter 3. First Samuel chapter 3. Bheka uverse number 21. Uthi uJehova waphinda wabonakala eShilo ngokuba uJehova wazibonakalisa kuSamuel eShilo ngezwi lani likaJehova. So ke engikuvezayo la ukuthi uma ngabe uzama ukukholwa mzalwane, kithi sonke la ngaphakathi, uma ngabe sithi siyakholwa noma sifuna ukukholwa sishiya izwi ngemumva sayikhohlisa bazalwane, sizolimala. Angithi so la izwi kaNkulunkulu ukuthi wazibonakalisa kuSamuel ngani ngezwi likabani likaJehova. So ke nathi lo Jesu esikhuluma ngaye, uma ngabe singezokufuna ukwazi ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini, sizoba inkinga ebandleni bazalwane. Uma ngabe sofuna ukuhamba ngokucabanga kwethu sizoba inkinga bazalwane. Okay, so ke sengiya ngasekugcineni ke asiye la kuJohn futhi sibuyele emuva siye manje ku chapter 15. Sibuyele back to 15. Yes, Johann chapter 15. Asiqale la ku verse number 5 mzalwane. Sehle nayo nje. Mina ngingumveli, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ngenze lutho. Okay, asime kanjalo ke mzalwane. Okay, so ipoint lami ke leli linye engitholile la ku chapter 8 verse number 31. Okay, yakubona ukuthi ngibale ama-point amangaki? Ngizakhumbula ngithi amathathu. Okay, LS4 lithi okay, LS4 khona la ku 31 kuvela ukuthi uma simi khona ezwini. Angithi ngiyangivumela lithi uma nimi ezwini. So mhlambe omunye angabuza ukuthi kusho ukuthini ukuthi umi ezwini? Ukuma ezwini kusho ukuthini ukuthi umi ezwini? Okay, so umkhulu uthi simi esifundisweni sika Kristu. So ke ngithi mina ipoint lami lesi4 yilo elokuthi kudinga ukuthi ume ezwini lika Kristu. Uma ngabe umile ezwini lika Kristu kunezinto ezizokwenza ukuthi ungafisi ukuphumela ngaphandle. Yabona uma ngabe uthatha inkomishi o mhlambe ithi ngenze example ngokuthi mhlambe ngendlu uthatha indlu ikhanda indlu indlu lena ikwenza ufudumale ngaphakathi mangabe ukuyona, uyifake zonke izinto ezokwenza ukuthi uthomali bangabe ukuyona. Indlu enjalo awufisi ukuba ngaphandle noma awufisi ukuyiluza. Ilokho umzekeliso engifuna ukuveza la ukuthi uma ngabe singenile sakhishwa emanyaleni ezwe, sanezelwa ebandleni, sabuzwa ubumnandi bezwi noma sabuzwa ubumnandi bokuba kuJesu, why izomela siphume futhi?
uma ngabe simi ezweni likaNkulunkulu kumnandi ngithi that's why ngenza umzekeliso ngendlu uyakhila indlu yakho yinhle wafaka izinto ezinhle phakathi ufisa ukuhlezi uphakathi kuyona yini ezokwenza ukuthi uphinde uphume ubuyele lapha endlini lebikade ingakuthokozisi before so ke nezwi likaNkulunkulu bazane linjalo uma ngabe impilo ebesiyiphila before ibingasijabulisi manje sanenzelwe ebandleni bekudinga ukuthi sihlale ezweni uma ngabe sihlele ezweni kunezinto eziningi ezinhle uNkulunkulu asithembise zona ukuthi uma ngabe sihleli kuzona uma sizifuna sizonikezwa zona avimnandi leyo mpilo le abakhuluma ngayo la ku verse number mawehla from verse number 6 ukuthi besiphila impilo yobubi impilo yobumnyama impilo yongazi angithi so manje yini ezokwenza ukuthi sisuke manje kulokhu kukhanya singene futhi ebumnyameni uma ngabe besishiyeziwe saphenduka sathi sizokushiya ukungcola kwani kwezwe okay so ke siyabuka ukuthi uma ngabe umuntu ngempela uthe ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu ama chances mancane ukuthi uphinde ukhethe ukuthi ubuyele emuva ngaphandle uma ngabe ubukholwa kodwa ubungakholwa so ke ingakho ngithe lezi ndaba ufuna sibhekise kithi sobathathu abakholwayo abakholwa kodwa bebengakholwa nalabo futhi abangakholwa ngoba izwi kaNkulunkulu mangabe lisho lithi uverse number kule ncwadi uma ngabe lithi kodwa uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili niyakulazi iqiniso linjani okay bazalwane so ipoint lami lesine leli ukuthi uma ngabe usuhlele ezwini uthola izinto eziningi ezinhle uNkulunkulu kanjani asithembise zona uthola ukukhululeka emoyeni abaningi bethu siyagula kuphi emoyeni siyagula kuphi enyameni okay ziningi izinto ezinhle uNkulunkulu athe uma ngabe sihlala ezwini lakhe noma uma ngabe sihlala kuye uzosenzela zona kodwa thina esiyenzayo simshiya ngemumva sifuna ukwenzane ukumhambela kuphi ngaphambili okay so lithi ke so ke enza ukuveza ukuthi ukushiya ke umuntu omdala ikhona okwenza ube umfundi wangempela mzalwane okay uma ngabe ungamshila umuntu omdala noma ungakushila ukwenza kwakho kwakudala lokho kuveza ukuthi uma ngabe ungamshile wanezelwe ebandleni kodwa umshiya umuntu omdala umzalwane okholwayo kodwa ebenjani engakholwa ila sifike sihlukane khona ukuthi zonke izinto ezinhle esithenjiswe zona mhlamba sisifunda okay kuyo lencwadi chapter 15 uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela enikuthandayo nikwenzele ubaba uyakhazimulisa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami okay ila sasibheka khona ke manje okay it's fine nginezelwe ebandleni manje manginezelwe ebandleni for how many years ngumKristu ngibonala ngathi ngumKristu ngabe ngiyakhula noma ngabe ngiyafa so siyazibuza ke manje ngabanye zibukeke manje mzana ngoba uhleli phansi uthi sengina 30 years ngikhona ebandleni yini ekhomisa ukuthi ngiyakhula ngabe ubaba engithi ngise kuyena ngiyakwenza nathi angikwenze na noma ngikwenzi okay so ke bese lithi ubaba uyakhazimuliswa ngalokho kuba nithele izithelo eziningi bazalwane nibe ngabafundi bami angithi njengalokho ubaba engithandile nami nginithandile hlalani othandweni lwami uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwala okay so siyabuka ke manje ukuthi uyakholwa kodwa ukholwa uyakholwa ngempela uyakwenza yini okusho izwi na okay so if ungakwenzi wena kumele usidecide ukuthi ubani onjani ozokumkhonza
ngoba ngithi remember uthe uze kuJesu la awukwazi ukuthi uze kuJesu kodwa ungafuni ukumjabulisa izwa uNkulunkulu lisho njalo abazane yazi abazane banjani bakhetha ukuthembeka kumzana uNkosi kunokuthembeka kuJesu abathi beze kuye yakwazi lokho abazalwane angithi bakhetha lokho abazalwane ukuthembeka kubantu ababonayo kodwa sibe sithi size kubani size kuJesu masize kuJesu asenzeni phela kushoyo angithi akudingi ukuthi shama piki ukuthi senze akushoyo ukuthi sifunde izwi bese senzane siyakuphila okushiwo yini izwi kuphela alibizi imali bazalwane alibizi imali uma silizwile bese lihlala ke kobani kithi alright so asehle siye la ku incwadi ayifundile umzalwane mhlawumbe asijike kuyona Matthew chapter 3 okay Matthew chapter 3 sifunda verse number 10 nje kuphela okay so ngithi ke mina okay nisangandela bazalwane sahamba sonke ngithi okay so ngithi ke mina kula point awu 4 engiwavezile asifundeke le ndaba bese ngichaza after that Matthew 3 sifunda verse number 10 izembe selibekiwe empandeni yemithi ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa iphonswe empilweni amen okay so ke ngithe mina uma ngabe ushayeziwe wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi udinga manje ukuthi uhlale ezwini ukuhlala kwakhe ezwini ngoba chapter 15 uthe kumele siveze ini ithelo kuze kubonakale sihleli ezwini awukwazi ukuthi uyafunda uhleli esifundisweni kodwa futhi akubonakali emva kwalokho so ke izwi kaNkulunkulu bese lithi la ku verse number 10 uthi izembe selibekiwe empandeni yemithi ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa yenziwe njani iphonswe emlilweni angithi bazalwane so lokho engikukhulumayo kusha kithi bazalwane akukho kusha ukuthi nje asikusabi asikusabi angithi bazalwane akukho kusha ukuthi nje asikusabi lingakhuluma elikhulumayo izwi kodwa thina sikusabi angithi sibonakala ngathi ukuthi asikusabi ngokuthi singakwenzi okushiwo yizwi sithi sisho nje ngemlomo sithi hayi size kuJesu asenze ngiphela kusho uJesu amen mzalwane okay asivaleke kale ncwadi uJohn le nje besipisi ngayo today sibuyele back kuyona kodwa manje sofunda amavesi nje ambalwa before siye ku 31 asiqale la ku verse number 18 John 8 sifunda verse number 18 Hlama sithi 18 sithi 19 sithume sihlale ku 23 uthi sorry John chapter 8 sifunda verse number 18 uthi verse number 18 uthi mina ngingozifakazelayo nobaba ongithumileyo ufakaza ngami base bethi kuye uphi uyihlo na uJesu waphendula ngokuthi anazi nami na baba uma beningazi mina nganimazi nobaba okay 23 uthi wathi kubo nina ningabaphansi mina ngingowaphezulu nina ningabalelizwe mina angingowalelizwe okay bese siyala ku verse number 31 sibuyele back 31
mhlambe noma sifunde u24 before siye ku31 uthi ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye niza kufela ezonweni zenu. Okay, so la engikulandile from verse number 18, 19 and from 20 mhlawumbe ngafunda nje 21 up to 29 mhlawumbe ngasifundela nje ukuthi uma ngabe sithi siyamazi uJesu uyena esimzele la ebandleni likaKristu, ziningi izinto ezenzekalayo noma ezenzekalile uma ngabe singalifundi izwi noma singahleli ezwini. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi asimazi lo esithi siyamazi, ngoba ukukhombisa ukuthi sihamba naye noma siyamlandela kumele sifunde phela ukuthi kuhanjwa kanjani naye, ngokuthi sifunde izwi, sihlale kulona izwi, kuze uma ngabe izimpi ekhona ezweni zifika noma sihlangabezana nazo sikwazi ukuthi siyinqobe ngokwezwi. Sisinqobe ngani? Ngezwi. Uma ngabe sishiya ngemumva bazane izwi ngeke sikwazi ukuwina izimpi ekhona zokomhlaba bazalwane. Singakhuluma noma yini esifuna ukukhuluma, size la every Sunday ngoba abanye bethu even iBhayibheli leli asinawo, o mhlambe silivula kanye ngenyanga noma kanye ngeviki. Ilona zwi bazalwane, lento ibhlungu uma ngabe sesibona isiyenzeka ukuthi uma ngabe sikhona kanje, uma ngabe singalifundi izwi likaNkulunkulu sizolahleka bazalwane. Into ezokwenza silahleke ingoba sinalo ithemba. Angithi uma ifika imvula, uma singenalo ithemba or singenayo into esiphephele kuyona, sizowa njengabaningi sibabonile bewa ekukholweni. So ke bekuyile ndaba encane ngingafuni nje ukukhuluma ngendlela athi ekhulume ngayo umzalwane, so ngithe ukuphuma kancane kuyena kuze singakhulumi ngento eyi-1 ukuthi uma ngabe sizile ebandleni saba baningi, uNkulunkulu uthi ubhekeke ukuthi wena uthele izithelo, singene seyobaningi, asibonakaleke ukuthi kune-role kumele senze njani, sidlale ebandleni ngabanye. Sibaningi esingenile ebandleni, sikhona la njengoba sikhona, kodwa umuntu nomuntu okhona la ngaphakathi awuzele umzalwane othile, kodwa uzele wena ekukholweni mzalwane. Hlala kulelo